kamnandi kodwa futhi nginovalo. Ngithukile bazalwane ngoba umsebenzi wenkosi awujwayeleki and akusikona thina esizenzela thina wona kodwa inkosi yona esihambela phambili. Amen bazalwane. Mhlawumbe masingacula khona lento ethi wena linda ubekezele wena lidungase wasola linda ngonizolo lapha kwi-TikTok bazalwane ngathi inkosi semsebenzini. Amen. So namhlanje i-theme ithi this too shall pass. Isho njalo. Ngempela ngizofakaza lokho bazalwane ukuthi akukho okungadluli enkosini. Inqobo nje kufunakala thina sime endaweni efanelekile. Thina kumele senze kahle ukuze sizokwazi ukudlula bazalwane. Kodwa into engichazayo ngokudlula awudluli ngokuhlakanipha kwakho nokuthi ufunde kangakanani, kodwa zonke izinto ezenzakalayo kuumusa ovela enkosini. So bazalwane kusakhulunywa ngama grannies and grandchildren. Uthi uMama Dube asisebenzisi kuleli viki ukufunda kwethu bazalwane, kodwa sisebenzisa experience esibhekane nayo inkosi yasihlangabeza ngayo. So bazalwane ngiumuntu omusha ngiyafika ebandleni lamasabatha. Ngibuya ngizokwenza kanje. Ngibuya lapho and angaze ngishade mina bazalwane, bengiqala nqa ukushada. Kodwa nginalento nje engqondweni yami uma ngizwa ukuthi uma usushadile you live happily ever after. And mangabe uzohlala nomyeni wakho uzoba yinina nobabili bese inkosi yanibusisa phela ngabantwana. Ulisi usona. Awukaze uhlale esimeni ungafundi kusona. So zonke izimo esidlula kuzo nje empilweni, whether uhlushwa umyeni, uhlushwa ugogo womntanakho, uhlushwa your in-laws, you name it, kuzodlula nawe. So kuthe kusasenjalo inkosi yafika kimi kuqala. Ifika kanjani kimi kuqala inkosi? Okokuqala njengoba zenzeka zonke nje lezi zinto ngitshelwa nokuthi angisiyena umakoti olungele ukuthi angabe umakoti kaNdodana. So lezo zinto ihlala kuphi? Enyameni nasenhlizweni. So ngiyayibona ukuthi nginenkinga yokuxolela. Angikhona ukuxolela. Uthi mayisenza lokho kunye mina ngibuyele emuva. Ngithi konje vele uke wathi. So bazalwane enye into yokuqala leyo ebenkade nginenkinga yayo yokungaxoleli ugrandmother to umntanami. Eyesibili ngiphakeme. I'm not humbled. Ungangibona mangihamba noma ngikhuluma uthi hayi uma mfakude waze wathobeka. Mina ngiyabona ukuthi la umsebenzi usasemkhulu okumele wenzeke. So mangizwa inkosi ikhuluma nami, ifika the day ifika ngakhona, inkosi nje yaqala yangifundisa ukuthobeka bazalwane. Yangifundisa ukuthi uma ngabe umakoti uzogana la ekhaya, noma ngabe kuthiwa urong kanjani ugogo womntwana umamezala, kodwa wena awenzi njengaye, ngoba uma usuwenza njengaye futhi seniyafana, umehluko awusekho la phakathi kwenu. So bazalwane yaqala yangifundisa lokho inkosi. Kuleyo process bazalwane, umntwana owumzukulu kugogo uyayibuka yonke lento eyenzakalayo, and hayi ukuthi ugogo uhlukumeza
umntwana, kodwa umntwana ubuka izinto ezenzakala kuma wakhe, naye ziyam-affecta as umntwana. So bazalwane, inkosi ingisize ukuthi ngiqale ngithobeke. Mayifika kimi nje inkosi, ngiqale ngizwe ukuthi yazini kumele ngazane noJesu. Okusho ukuthi mina ngazana nje noJesu. If akwazi ukulibeka nami ngilibeke, so akuhambi kahle. Yaqala yangisiza lapho inkosi bazalwane. Okunye kwalandela futhi. Okulandelayo ukuthi ngimbekezelele. uJesu mina umbekezelela kangakanani. Mina ngiyona ngisoni bazalwane, ngiyona ngokukhuluma, ngokucabanga, inhliziyo yami yimbi, iwumkhohlisi, ayixoleli. So kodwa mina ngi-expect ukuthi ezami izinto zizokwenzeka nje ngobusuku obodwa. So inkosi ibe siyaqala ingifundise ukumxolela. Mind you, angimxoleli ngobe eze kimi wazothi makoti wami ngiyaxolisa zonke izinto ebengikade ngizenza. Kodwa inkosi izoqala ngami ukuthi wena mxolele. Ngempela inkosi ngayibona bazalwane ivela kuleso simo leso. So umntwana ke owumzukulu uhleli nalento le ebuhlungu akade eyibona yenzeka kuma wakhe. Ngibonga inkosi bazalwane ngoba ithe mayisiqala uyobona ipuzzle mayihlukana. Mase kumele ibuyele. Akukho lula nje obakade uyenza nje kanjalo. So inkosi siyaqala manje isebenza ngami. Fanele lo mntwana abone phela ukuthi manje selukhona uqolo phakathi kagogo wami noma wami. So inkosi yangisiza ukuthi ngimfundise ukuthandaza umzukulu, nami futhi yangifundisa kuleyo journey bazalwane. Ukuthi kusenjalo ke bazalwane, ngilibiza igama likaJesu, ngicela inkosi ukuthi ayingenelele kulesi simo engibhekane naso. Bazalwane, inkosi yavela. Njengoba kade ngisho ukuthi ayihlali ingaveli inkosi in each and every situation odlula kuyona. Uma iqala ivela inkosi, ivela kimi ngokuthi kumele ngimxolele, ivela ngokuthi uhlala naye lo muntu. Izwi liyasho ukuthi alingashoni ilanga ungazange uxolele, kodwa wena seyimngaki iminyaka uhlala namaqhubu ungamxolelile. So bazalwane, ngiyayibonga ke inkosi engihlangabezile kuleso simo leso. Ebese izwi bazalwane lithi kuHebrews chapter 12 from verse 12 to 15. Isihloko nje sokuqala lapha ku chapter 12 sithi ukubekezela ezinhlungwini. Inkosi yangifundisa ukubekezela ezinhlungwini bengazange bethi bayaxolisa. And uma ngithi ngiyabheka bazalwane, ama-cracks aqala ngami qala ukuthi ngithi mangenziwa okubi bese nami ngiresponda ngokubi. And kusenzeka kanjalo bazalwane, ningakhohlwa ukuthi kule family we are only 4. So even vele nongize ngaye la ekhaya uya-affecteka yilento eyenzakalayo. So ama-cracks endlu aqala lapho. So uma ngabe ethi-ke uverse 12 ka-chapter 12, qinisani izandla ezibuthakathaka namadolo axegayo. Bese thi ngakho-ke qinisani izandla ezibuthakathaka namadolo axegayo. Nizenzeleke izinyawo zenu izindlela eziqondileyo ukuze okuqhugayo kungaphinyezeki kunaloko kuphilisiwe. Bese 14, phokophelelani
ukuthula nabo bonke kanye nokungcweliswa ongenako akasoze ayibona inkosi. Ngayibheka bazalwane ukuthi which means uma ngabe ngingahlalisani nabantu mina indaba yami ayikho bazalwane. And ngiyakhumbula ukuthi mina njengoba ngiphila ngilungiselela umbuso wezulu, ngilungiselela ukubona uJesu mayebuya okwesibili bazalwane, ebuya ngamafu. Kodwa uma umuntu engihlala naye endlini owugogo singazwani naye, mangaka amaphesenti ukuthi ngiyokwazi ukubona umbuso wezulu? Awekho. Inkosi bazalwane iyangifundisa ukuhlalisana kahle nabantu engibaficile kuleli khaya. Kwakungekho lula bazalwane, because ngangali-understand kwalona, ngangaliqondi kwalona lelizwi ukuthi lisho ukuthini makuthiwa ngihlalisane kahle nabo bonke abantu ngokuthula, ngoba ibona musabangisukelayo, mina ngibasukeli. Yathi inkosi, wena yakho inhliziyo uke wayibheka ukuthi njani? Uyibhekile inhliziyo yakho nolimi lwakho uma uphendula? Ngavaleka umlomo bazalwane. Bese kuthiwa ongenabo akasoze ayibona inkosi. Okusho ukuthi ukudlula kwami bazalwane enhluphekweni ngangilungiselelwa bazalwane ukuthi emva kwazi inhlupheko ngizothola ukuthula. Uma ukuthi usudlulile enhluphekweni impilo yakhe isafana, okusho ukuthi khona into eshodayo ngawe, kumele ubuyele enkosini, uyibuyisele enkosini ngokupheleleyo. Kwijeni bazalwane ngifundile ukuphenduka. Mina bengingakwazi ukuphenduka, bengizonela nje ngisho lokho engikushoyo ngiqhubeke nempilo kube ngazathi akwenzekanga lutho. Kodwa inkosi iyangifundisa lokho ukuthi uma usuphendukile wabuyela kuyo, lokho okudingayo ucelayo okuwukuthula ngizokunikeza kona, futhi ngizokunika sekuphindiphindiwe. Ebese uGalatians 5 uverse 22 to 23 ukhuluma ngama-fruits of the spirit. Uma ngabe bazalwane nginenhliziyo embi, nginamazwi amaningi, lama-fruit lezi ithelo zizophuma yini kulo mzimba? Angeke zize iphume bazalwane. Ngibala wena ukuthula, ukuzithiba, ukuzithoba, injabulo bazalwane, angeke iziphume kumuntu ongaphendukile yena uqobo lwakhe, onenhliziyo embi, ukuthi kumele ahambe aphikelele phambili kodwa yena eyibona ethatha ama-steps amaningi ebuyele emuva. Amen bazalwane. Amen. So kuyona yonke-ke le journey yokuthi angihlalisane nabo bonke abantu ngokuthula, ongakwenzi lokho angeyibona inkosi, yanginqanda inkosi ngeyinhlupheko. Athi amaHubo 34 uverse 19, ngiyonqanda ngeyinhlupheko. Izona-ke bazalwane nami inhlupheko engayithola ngihlala nogogo owumzukulu kamamezala wami, ngisho kanjalo. So bese u15 aqhubeke athi qaphelisanani ukuba kungabibikho osilelayo emseni kaNkulunkulu. Funa kumile impande yimbe ebabayo, inidunge abaningi bangcole ngenxa yayo. Ukuba inkosi ayingifakanga kulesiya simo bazalwane, yangifundisa ngisho ukuxolela. Ukube bazalwane angizange ngaphenduka kulesiya simo, okusho ukuthi mina bengizofike ngibolise yonke le family, bengizoba impande embi. Bekuyothi uma kuzala omunye ngimtshela ukuthi ungamkhulumisi ugogo wakho ngoba ungenze 1 2 3. Okusho ukuthi lapho bese kuzoqhubeka le mpande ibizoqhubeka embi kulomndeni. Kodwa ngibonga uJesu bazalwane, owathi mayifika empilweni yami kwaba khona ushintsho lenzakalayo. Angitshelwanga mina bazalwane maybe upastor waseNigeria, kodwa uma isefika empilweni yakho uyezwakala. Bese kuthiwa impande embi bazalwane ebabayo akekho ithandayo,
uma sinengadi la eDobsonville sitshalile imifino ibaba akekho noyedwa ozoyikha. Nami ngaleso sikhathi ngangifana nempande babayo ngoba ngangibaba ha. Mangabe ngingafundi ingane yami ukuthi ayithume ngangidonsa. So lapho bengiguguzelana ukuthi ayayikhule lolu khula likhule nabo konke kuyobonakala phambili. Amen bazalwane. Ebesu 16 athi makungabi bikho umuntu oxegelwa isimilo kumbe odumazayo njengo-Esawu owathengisa ngobuzibulu bakhe ngesihlo esisodwa nje. Niyazi ukuthi kamuva esathanda ukudla ifa lesibusiso waliwa akabe esalithola ithuba lokuphenduka nakuba esekufumanisisa ngezinyembezi. Bazalwane, ukuba senhluphekweni, ukuba sesimeni, ufike kwifamily obuyitshela ukuthi uzokwamukeleka kuyona, akukho mnandi. Ukhala ubusuku nemini ungazi ukuthi uzoyapi. Kodwa ngoba inkosi mayisifuna wena iyadila nawe. Ngiyakhumbula bazalwane ukuthi bengihlezi nje ngishintsha amaphilo, ngikhala ngibuza inkosi ukuthi lesimo engibhekane naso sizophela nini. Kodwa impendulo ebengiyithola ibithi asikakeze ukuphela wena ungakaphenduki. Asikakaze ukuphela lesi simo wena ungakamxoleli lo gogo owumamezala wakho owumzukulu wakhe umntwana othi gogo kuyena. Inkosi bivele inginikeze leyo mpendulo and leyo mpendulo ngathi bingikhalisa kakhulu bazalwane. Kodwa ngiloku ngiphokophele phambili ngoba inkosi beyikwazi ukukhuluma nami bazalwane ukuthi hayibo awuhambi kahle and mawuqhubeka uhamba kanjena yonke lento ekhona izobhidlika. So ebesike bazalwane u18 athi ngokuba anizanga entabeni ethintekayo nevutha umlilo nasekufiphaleni nasebumnyameni nasezivunguvungweni nasekukhaleni kwecilongo nasekuzwakaleni kwamazwi abathe ukuzwa bancenga ukuba kungabe kusakhulunywa izikubo ngokuba babengena kuthwala lokho abayalwa ngakho ngokuthi ngisho nesilwane uma sithinta intaba siyakuthandwa ngamatshe. So bazalwane, uma yenzeka yonke lento inkosi yangifundisa ukuthi uze kuleli khaya kule family awuzile wena ukuzokokhelisa umlilo ukuthi le ndlu ishe nje yonke. Kodwa wena uyiseed, uyimpande elethwe kuleli khaya ukuba izokwakha, awuzanga ukuzobhidliza. Ngathi mangifunda iCouncil 14 isihloko sakhona sithi the in-laws, ithi uma ngabe ukuyi-relationship or usemshadweni akusiyona imovie le. Akusiyona imovie lena. Niyazi emovie bazalwane ukuthi kwi-movie kukhona i-steering and then kule movie kunezinto nje eziba sweet zonke, imost yakhona ziba sweet, okusawa kuncane. Kodwa inkosi yangifundisa ukuthi into obhekene nayo akusiyona imovie. Yangifundisa inkosi ukuthi i-reality la ukhona ukuthi kumele ukhule. Kumele wazi ama-boundaries. Kumele wazi ukuthi njengoba ngikubeke la ukhona umusa nje kuphela ozokusiza. So mina benginalento yokuthi ngizophathiswa kweqanda uma ngifika la ngizohlala khona nogogo nomzukulu kagogo nomyeni. Kodwa ngafunda kulesicaphuno ukuthi bazalwane u-expecta wena ukuthi kube khona ipeace, u-expecta wena ukuthi usupportwe. Ubani wena ungakaguquki? Because fanele babone ngawo ukuthi cha uJesu uyaphila kulo mama. Noma simenzani singama-in-laws kodwa yena akaguquki. Uyasibonisa lo Jesu wesabatha
kodwa mina bengenza oku-opposite nalokho. So bazalwane, ngayibona inkosi ingifundisa ukwenza okuhle esimene sasingavumelani nami. Ngayibona inkosi ingihlangabeza bazalwane. Kwaqala manje ngithi inkosi seyisebenza ngami, kwaqala ekhaya kwaba nokuthula. Inkosi yafakazelisa amaHebheru chapter 12 uverse 14 othi phokophelani ukuhlala ngokuthula nabo bonke abantu. Yakufakazelisa. Kwangaphelela ke lapho bazalwane, ngoba uma isekudlulisile kulesi simo not ukuthi inhlupheko seyiphelile. Uma udlula kule nhlupheko uzongena kule. Kodwa ukwenza kwakho akusafani. Asafani manje ukhala kwinhlupheko yokuqala, kweyesibili I can assure you angeke usakhala. Kodwa kunaloko uzobe usukwazi ukuthi kumele uguqe uthandaze. Amen bazalwane. Inkosi yangithuma ngoba iyathumana inkosi esikhonzayo bazalwane. Inkosi yangithuma ukuthi usudlulile kule party senihlalisana ngokuthula. Waqala ke manje ekhaya ugogo waqala wahlaseleka wagula manje uphethwe i-Alzheimer's. Abanye kwesisikhathi siyahluleka nokuhlukanisa or dementia, kodwa nje akasaphathekanga kahle. Inkosi angithi singidlulisile kwisimo sokuqala, kumele phela manje ama-fruits siyavuna manje, angithi besikade sitshala, kumele sivune ke manje sibone ukuthi ngempela njoba uthi usudlulile la usumxolele uzokwenza kahle yini. Uma igula ubani okhona ukuthi amunakekele? Imina bazalwane. I-pride inkosi yenze njalo, ithathe ilahle yangilahlisa le, angizange ngishiye yangilahlisa ngenkani. Kwamele manje ngiphakame kubonakale inkambo, lisho njalo izwi lithi kuyobonakala ngenkambo ukuthi sikhonza bani, kuyobonakala ngemisebenzi ukuthi sikhonza bani. Inkosi ingifundisile ukumxolela ngithi sekumele manje ngimsize ngingambaleli lutho alenzile. Yangenzisa lokho. It was not easy bazalwane. Kwakungekho lula, basho kanjalo ngesizulu. Kwakungekho lula bazalwane, kodwa inkosi iyakwazi ukubathwala. Kwafanele ngihambise kodokotela abuye, kwafanele ngihlale naye, ngimenza abe busy abuka iTV mina njalo mina. Omunye wazwasho wathi umama ongizalayo wathi wena ngathi yebo mina. Wathi usumxolele ngempela ngathi yebo sengimxolele. So bazalwane ngizofakazela ukuthi asikho isimo esingamlaleli. Nesami ngayibona inkosi ivela kuso. Ngangisaba ngithuthumela ukuthi ngingadla noma yini la ngendlela isimo sasitoxic ngakhona. Kodwa manje bazalwane ngikwazi ukuthi noma ngabe yini eyenzakalayo kuphuthuma mina kuqala ngiyokwenza something ukusiza lo yamphefumulo. Angenzeli lo yamphefumulo bazalwane, kodwa ngenzela ukuphakamisa igama lika Jesu. Amen. So bazalwane athi akwabase Roma chapter 12 uverse 12 isihloko sakhona sithi uthando nokuphathana kahle. Athi ethembeni nithokoze, osizini nibekezele, nasekukhulekeni ningaphezi. Nifune njalo ukuhlanganyela ekisweleni kwabangcwele, nisize nabayizihambi. Bese 2:14 babusiseni abanihluphayo.
busisani ningaqalekisi, thokozani nabathokozayo, nikhale nabakhalayo, nibe mqondo munye, nicabangelane ngokufanayo, ningazikhukhumezi, kodwa nizihlanganiseni nabathobekileyo. Ningazishayi abahlakaniphileyo, ningaphindisi okubi ngokubi, khuthalelani ukwenza okuhle phambi kwabantu bonke. Uma kungenzeka, hlalani ngokuthula nabantu bonke. Amen bazalwane. So inkosi eloku ingikhuthaza ngalamazwi, akwenzi mina bazalwane, akwenzi mina, kodwa ngibuka inkosi esebenza ngami bazalwane. Ngibona inkosi indlela engifundisa ngayo ukuthi inhlupheko zakho ayipheleli lana, kunenjabulo esilindele bazalwane ezayo. Ngiyacabanga nje ukuthi ngengizipictureishe bazalwane ukuthi mhlazane kuya ngamafezulu ngiyobe sengakhohlwa kudala, esengifake olwandle lokukhohlwa ukuthi ngake ngadlula eyinhluphekweni ezifana nalezi. So bazalwane, ngikwenza lokhu ngokuholwa inkosi. Ngisho noma ngabe kuthiwa yini emvelelayo, mina angihlekisi ngaloko. Angisho mina ukuthi ashile, kodwa mina inkosi kule jeni izongifundisa ukuthi noma ngabe wayekade isitha sakho mkhulekele, noma ngabe wayekwenza okubi, kunezwe elikhuluma ngokuthi ubheka okwabanye okusesweni labo, okusesweni lakho lona. So mina njengoba ngifakiwe kule family bazalwane, ukuthi mina ngizoletha ukuthula, ngizohlalisana nabo bonke abantu ngokuthula. So bazalwane, iyona i-testimony yami le inkosi engifundise ngayo ukuphila nabanye abantu. Izwi bazalwane silizile ukuthi singasebenzisi ukuhlakanipha kwethu. Mina ukufunda kwami akungisebenzelanga. Ukube ngangizenzela ngangizolithatha kwalelo jazi lelo ngilifake etoilet ngilifihle ngoba lingisebenzelanga. Kodwa kwijeni bazalwane ngifunde ukuthi awuphili ngokuhlakanipha, kumele isisekelo sakho kube uKristu. Kumele ngempela uma ngabe bekwenza okubuhlungu wena wenza okuhle okungelula. So ngime phambi kwebandla bazalwane ukukhuthaza nalo ofica ugogo emshadweni wakhe, wayitshela ukuthi uzomkhipha. Nganginazo indlela zokumkhipha bazalwane, nganginazo zonke ngoba ngangisenyameni. Ngangasho ukuthi ugogo akahambe aye old age home, kodwa ngoba inkosi yayisiqalile ukusebenza ngami akuzange kwenzeke lokho bazalwane. Yathi ngifuna ukukuhlalisa esimeni ukuze nabanye babone ubukhulu bami. And abantu abaningi uma ngifakaza ngabo bayasho bazalwane ukuthi bambonile uJesu eshintsha impilo yami. So nami bazalwane ngiyafakaza ukuthi uJesu yakwazi ukudlulisa esimeni. So nathi asihlale bazalwane, sihlalisane ngokuthula. Noma uzwe ukuthi woniwe, funda ukuxolisa. Noma uzwe ukuthi awuzange wayiqala impi, funda ukuzithoba. Bekunalento yokuthi uma ngabe singena emshadweni wosikhula kuthiwe hayi ubekezele mntanami. Ukubekezela asikusho ngomlomo, siphinde sikuphile. Ngoba kulula mawusakusho, kodwa mase kumele uimplemente kuleli khaya akufani nokusho kwabo. And inkosi ayikiyeki, iyakufundisa ukubekezela. Ngoba ingifundisile ngabaseGalatia 5 verse 22 to 23 ukuthi ukubekezela esinye isithelo esifunakala kuwe. Bonakala ukuthi wena uphakeme kakhulu and lokuphakama ngeke kuze kukusebenzele kule khaya. So bazalwane, isihloko masisasho ukuthi lokubili kuzodlula, udlulile bazalwane. Ngingasho ukuthi ke bazalwane akwenzeki isiphambano, because angithi siyazi ukuthi omubi uma ibona ukuthi kuyalunga uloke zameni
i-test lokuyangena. Phela bazalwane sisemgijimisweni, sisemjahweni. Uma usemncintisaneni ziningi izinto ezenzakalayo. Uyatraina, uthi usutrainile, ase kumele ungene emgaqweni, uphathe ijaqamba. Abanye baqhubeke bahambe. Uthi usemgijimweni bazalwane, kuvele izinto eziningi ungaphuka ngisho ithambo. Okusho kona ukuthi nathi kule journey yokukholwa bazalwane sisemgijimisweni, kodwa into eyodwa esizoyizuza uKristu. Uma simi kahle noKristu, uma sizidalula, sizibuyisele enkosini bazalwane, sizisola ngezono zethu, sizithoba, sibekezele, ngoba bazalwane awuvele nje ngonyaka oyi1 usudevelophe umzimba omuhle ngenxa yokuthi uyajima. Cha, kodwa kuyijeni konke lokho. Naloko esibhekane nabo bazalwane kuyijeni, kodwa sibe careful ukuthi sihamba kanjani kule jeni, ngoba mangabe uzohamba ngokuhlakanipha kwakho you will fail. Uzoba isotsha elibuye empini. So bazalwane ngiyamthemba uJesu ukuthi uma kazi kungithwala usazoqhubeka futhi angithwala. Amen.